ayikho Nkosi ingxenye yezwe engekho namhlanje kulo muzi wendwelo waseBethlehem. Amen. Ngakho Nkosi ngiyacela ukukhumbuzise ezwini ukuthi labantu Nkosi babizwe wena, labantu Nkosi beze kuwe, labantu Nkosi bezwe izwi lakho. Ingakho Nkosi emagqumeni aseBethlehem namhlanje kunjena. Ngiyacela ukuba Nkosi yezulu nomhlaba kube wena Nkosi yokhuluma nabo, ubaphe Nkosi inkonzo abazophuma Nkosi abanye bephendukile, ubaphe Nkosi inkonzo engezukushiya ukuthi ibiqondene nosibani, ngoba kulezi insuku Nkosi ivangeli lakho liyalimala. Uthi umuntu eguqile bese kukhubaziwe ukuthi ukhuluma nosibani. Manje ezinye insizwa kade silalela inkonzo, mase iphumele inkonzo ziyancoma, zithi umzwile ubatshelile, uma bengazwanga ngoba bayitshe. Ngicela Nkosi usithathele inkonzo enjalo kule ndawo yakhe ingcwele. Amen. Kodwa kube inkonzo ezokhokhela wonke umuntu kanye nami uqobo mayibonge Nkosi. Amen. Ingoma yekhulu namashumi amathathu nesishiyagalolunye engincenga ngayo isibili. Ufikela ulandelwa izizwe, izizwa ufikile zemuzwile ababazali bemadoda, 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 ab
Ababazali
engcwele ngisacela Nkosi kuwena Ushembe-uPhelele ngoba umsebenzi wethu masuphambi kwethu Nkosi ukuthi sicele kuwe akekho omunye Nkosi esimaziyo kufanele sicele kuwena ngaphandle kwakho ngiyakhumbula Nkosi indoda esifunda ngayo encwadini engcwele yathi mayithola ithuba lokuthi icele uNkulunkulu yaba lenhlanhla Nkosi yezulu nomhlaba ngoba ayicelanga into eziningi kodwa Nkosi yacela into eyodwa ngoba yayazi ukuthi lento eyodwa mayithola liphethe into zonke ngikhuluma ngendoda Nkosi yathi mayeseyinikwa ithuba lokuthi isebenze umsebenzi wayo noma isebenze umsebenzi kade uphethwe uyise yaba seyiguga icela athi ngicela Nkosi ungiphe ukuhlakanipha yathi Nkosi ngicela ungiphe ubuhlakani engifisa ukuthi noma imuphi umuntu namhlanje la emthonjeni okuphila eBhethlehem lamanazareti kakhulukazi umholi akucela ubuhlakani bokuhamba phambi kwabantu ngoba lokuhamba kwethu phambi kwabantu kufanele sazi ukuthi abantu basihlonipha ngoba intambo yethu isaqhumene nonyazi lwezulu uma begashuka intambo yethu phakathi kwethu nonyazi lwezulu kuphelile ngathi yafisa Nkosi yamakhosi ukuthi usiphe ukuhlakanipha umuntu onobuhlakani bangcwela abanga abantu umuntu onobuhlakani ngoba uyayibona ingozi iza lapho umntwana izokhatha abantu angiyeke ngayikhuluma mayibonga Nkosi amen ilona buhlakani ngiyazozwa sicela Nkosi ngoba usibekile phakathi kwabantu ukuthi sikwazi abantu balamula ungathi ugotshiwe ukuthi umlilo uvutha ufike pharafini alibulali ibandla likaShembe mawenza njalo yazi ihle ithi le ndoda Nkosi ngiphe ubuhlakani ngilungisela njalo Nkosi yamakhosi ukubabazela izwe lakithi angiqondile ukukhuluma ngale ndoda kodwa Nkosi ngiyazihlela Nkosi yezulu nomhlaba ngifisa ukubabazela izwe lakithi esikhuluma mayibonga Nkosi amen bagama ubuhlakani bale ndoda ngisuka amakhosikazi amabili sebangingane ingane efini nasena nina ingane ephilayo sinabazali abawu2 kodwa Nkosi ngoba icela ukuhlakanipha yathi ukuze ngibone unina walomntwana ayihlukanise phakathi lengane yebo uhlakani Nkosi sicela unyazi phezulu ukuthi ngoba usibekile phakathi kwabantu naphambi kwabantu esihamba phakathi kwabo siyacela Nkosi ukuthi bungasuki kithi ngifisa futhi Nkosi ukuthi abantu osibeke phambi kwabo basihloniphe bangasesabi funda uverse 3 owesabatha kama wasondele njalo khona umsebenzi wakho 3 owesabatha abantu Nkosi osibekela phambi kwabasesabi esihlabelelweni bangcwele noma besesaba abantu siyothi noma sesiphambuka endleleni bangasitsheli kodwa basihloniphe funda kamo funda nina lonke eliphume phakame akowethula siyababona
ngezizukulwane. Besabela uJehova izizukulwane ngezizukulwane. Gcina imithetho yakhe anobela yona uJehova ngenceku yakhe uMoses. Iningi hlala phansi. Munye ufana simesabe abangcwele. Kodwa abanye abantu abanesona uJehova lesibahloniphe. Kodwa na inhlonipho sizawuyithola mangabe sibanika abantu abasemva kwethu. Khona incwadi evukayo gamo Titus 1 verse 7, 8 and 9. Osho njalo Oh Jesu Kristu Umfanele umbonisi abe ongenansolo. Umuntu ohamba phambi kwabantu. Umuntu okhomba indlela. Kumfanele ukuthi angabe nayinsolo, angasoleki. Njengesikhonzi sikaThixo. Ongazikhulisiyo. Umuntu ohamba phambi kwabantu. Angabe mkhulu phambi kwabo. Angazikhukhumezi. Ngisho hamba eceleni angayivuli ingalo. Ongenalulaka. Umuntu ogojwe angabe nalulaka. Ongabi isitawa. Angawazi amanzi abunjwa. Ngoba amanzi abunjwa imoto yomuntu ayidrayisa ngwazi. Kodwa ngiyangibona umuntu ephambana imlezi ukhona inkinga kulamanzi adliwayo. Angabi isitawa. Angabi uhlanga. Angahlangi futhi. Ongafisi imfuyo embi. Ongajabulela ukubona into ehlela umuntu embi. Abe mnene, abe nozwelo. Umuntu ogojwe kufuna abe njalo phakathi kwabantu mayibonge Nkosi. Amen. Qhubeka, khona ngifuna khona. Verse 8. Yeah. Ophatha kahle osemzini. Ophatha kahle abantu. Othanda okuhle. Othanda into ezinhle njalo. Othi noma bona ukuthi akuhambile kahle la enze kube kuhle mayibonge. Ngoba uhamba phambi kwabantu. Umuntu oyiqondayo into efuna unyazo wezulu ufunana unyazo wezulu kithi. Lifuna sibaphathe kanjani abantu balo. Sibatshela umthetho walo, hayi wethu. Olungileyo. Ongcwele. Ozikhuzayo. Kusisiningi. Amen. Ifuna umuntu ozikhuzayo. Muhle umuntu oyikhuzayo ngoba namhlanje uthi uyamkhuza umuntu athi mina ngizile wena ngizonyazi lwezulu. Bese uyasibuza unyazi lufuna iphangiphangu ungathi lona abanjani abantu ezobekhuza bethi asizile wezonyazi lwezulu. Ingani unyazi lwezulu bekethini sibukhuza abantu. Oh shonjalo. Oh Jesu Kristu. Nomhlaba ithengo sinceda indlela yokubabazela izwi lakithi, izwi lasenhla mayibonge Nkosi. Amen.
Angale ngichazele igama uJesu lasenta ukuthi akuhlangananga amadoda. Asiyaqamba udalizo zoba izwe lasenhla. Njengoba iregion yethu Nkosi yamakhosi kungenhla njena. Asihlalanga phansi sibuholi ukuthi kambe le region uzoyiqamba ngani. Angazi akhona ama region abizo bayazi amagama afika kanjani. Kodwa le lakithi igama ethu kungenhla livele ezulwini. Noma amen mashobana. Kodwa livele ezulwini ngesikhathi umsazela esuka waqeza kuthi bahamba nabantwana bakho uyezwe lasenta lokuthula. Amen. Ushobene wona nyawuso. Kodwa ushobene wakho uzushintsha ukuthi igama lasenta livele ezulwini mayibonga Nkosi. Amen. Ngonywana. Amen. Ngonywana. Lapha Nkosi yithi lelizwe linenhlanda ngoba Ushembe igama elithi Ushembe labikezelwa ingakazibi igama elithi Ushembe emhlabeni kodwa labikezelwa ukuthi khona enkulu ezawuthi Ushembe. Amen. Awuzungele lo ndaba uyithini umfundisi last week. Kodwa labikezelwa indoda kaMathe. Kodwa mina ngifisa ukuqala manje ngimthatha Ushembe sefika manje ngesimo sakhe 1933 mayibonga Nkosi. Semthonje sesiphethwe sempandini hey wasamncane amen ngoba ngicela hey bafowethu uba uzokhuza amen lana kazokhuza phi ngoba nasigogogo ngiyawuqopha lo amen ngizowuyeka ngcono manje ngoba ngiyawumba. Wasefika ndantatha kaMayelisa. Yafika lapha ezweni kaNobamba. Ewineni mayibonga Nkosi. Bathi athi mayehla esitimele sifikile. Yathi hawu kanti ngizezwe nabantu abanekeze ezikhuluma ngaka. Hayi bafuna ingubo kakhakhi laba bantu. Lelizwe nomlando wengubo kakhakhi mayibonga Nkosi. Thaba ngishiya halfway. Thaba ngizohamba naze ngiyofika la endlenkulu. Mama ngivumela kodwa thaba ngishiya halfway mayibonga Nkosi. Yasifika yathi hawu kanti abanenzeka ubanekeze ezikhulu kangaka laba bafuna ukugqoka ingubo kakhakhi hayi ingubo emhlophe. Ngelinye ilanga abagcotshwa bakithi kofuna esiyezulwini kesiyifunele ingubo kakhakhi ukuthi njengoba kwathi isifanele njengapha ayisembethe kumanje isifanele yini ukuthi usifanele ukuthi mhlambe singagume ezulwini ukuthi ke siyoze ukuthi nengubo kakhakhi ngoba athi mayefika oqala kulelizwe lakithi wasibona singayifanele ingubo emhlophe wasibona sifanele ingubo kakhakhi asazi Nkosi noma sasembethe leyo ngubo kakhakhi kodwa ingubo kakhakhi ngizoyiqhuba ngithi kwawe ingubo yokunqoba okuthize mayibonga Nkosi. Amen. Bathu wasiyajika waphindela emuva. Enza abantu baphindele emzweni wasephakameni kodwa basejike sephindele emuva wasiyabuya wabesayigqokile ingubo kakhakhi mayibonga Nkosi. Wathi masayigqokile ingubo kakhakhi wathi mayehla kaNobamba station wathi kuphi bonga Nkosi efuna indlu enkulu yabachulu lapha kwabazipho lude ngeke ngisho ukuthi wenzani kodwa kunendaba bethu kwazipho lude olwenza ukuthize mayibonga Nkosi. Bayazi abazi bathi masebehamba esebemlayini kwaNkosi ngapha wathi masefika bomhlangana wasaphinde yabuza wathi kuphi kwaNkosi base bamkhobisa bathi nakhe kwaNkosi wasethi hayi angisho lapho mina ngesikhathi bemkhombisa babamkhombisa umuzi womntwana owayibamba makhosi amakhulu ngalelo sikhathi leso ayazi amakhulu indaba ekhuluma ngani ngisho lapha wathi ngifuna kwaNkosi wasethi hayi usho bazonde ehleka wasafika moto ngesikhathi efika emaphunwini isizwe sinqabukelele phakathi kumanzi phela kumanzi phansi kade kuliwa wasefika amadoda athize wathi madoda ngiphelezeleni ningise kwaNkosi esha amadoda aphakathi
Afika laphana asiwe ngejozi kuphele kanjalo. Indoda egabayo wasithole. Angakhumbula manje kodwa indoda engathi yagabagama yawasithole. Ithi le ndoda wasithole nceku. Asikwazi ukuya kulabo bantu besilwa izolo nabo bazosibulala. Ithi mhlamhla kamelise angeke banenzele ukuthi manihamba nabo. Oh shonjalo. Oh Jesu Christ. Oh Judah. Simoni. Oh Tiau. Wedagasi. Asemathemba eqala ukumbona wathi ngeke banenze lutho manihamba nabo asemphelezela athi bafika lapha esigodlweni sabedlukula amakhulu afika ibigwele isibaya athi bathi inhlamadoda abuke ho nabo sithole esilwa nabo bahamba nomuntu esingamazi kodwa indaba amehlembi asuka ngosithole abuka lo muntu abahamba naye. Ngeke banenze lutho ngoba nihamba nabo. Usho njalo. Phathini ubani angasenza ukuthi usihamba nonyazileso. Khona ngasithinta bacela. Ubani ongasithinta masihamba nozo uNkulunkulu athatha abantu belwa oyabafaka empini amehlaba asuka kubo abheke yena. Hey bangcwele. Akekho umuntu onenhlanhla njengeNazaretha. Akekho umuntu onenhlanhla njengomuntu obona ushembe emhlabeni. Singazenza le nto ngezinto ezizenzayo ngoba sinenhlanhla. Lokho ngoba sambethe vele siyakwenza kodwa inhlanhla ikhona. Yokuthi khona masala phambi kwethu. Bafowethu ophambi kwethu ithemba leAfrika. iAfrika yonke ithembele kuyena mayibongosi. Amen. Ithi Nkosi masayifikile abantu benqamukele phakathi ithi nansi lengubo engininikela laphakhi niyoyigqoka makusuka impi ayisophindi bekhona impi uma isuka impi niyogqoka lengubo mayibongosi. Amen. Noma izimpi zaba khona kodwa isizwe samaqulu siphindaza nqamula phakathi kusukela lapho mayibongosi. Wathi masefikile waseqamba ingoma ka199 ethi abantwana Leyo ndaba Nkosi ecabanga ukuthi umthuma emsibabaze eyehlela izwi lakithi lasenhla. Amen. Amen. Aphelanga lapho. Ciao. Uma bakhulu bona indoda insizwa yebhulu. Uma insizwa zasemtshezi zikhuphuka ziyegoli zikhuphuka ngeBergville eintabeni sesiphanjela imoto phezulu le ndaba icoba indoda kaMtshali mayibonga Nkosi. Ithi sathi mase sisitakile
Sesiphathela imoto mase sicheck isipele semoto nazi asinamoya. Kaze esakwagcina ukusicheck isipele njalo. Yavama isipele singachekwa. Chekani ipele madoda. Ikwase khamba umfana insizwa yebhunu. Yasikhamba insizwa yebhunu babona bexakekile. Yasifuna ukwanika usizo. Insika lensizwa seyizwile ukuthi basuke eNatal laba bantu. Ibabuza ukuthi niyamazi noShembe. Indaba kaShembe. Amen. Indaba kaShembe nje kube nenkolo yobuNazaretha. Ke kwayinkolo nje impela low standard. Phansi kakhulu. Bathi ke laba, ayi sike sizwe nje kancane siyazi kahle indaba kaShembe. Uthi lo mfana wabhunu hawu ninehlazo aniyazi indaba enkulu kangaka uthi mina ngangizwe ngobaba ubaba bamhlonipha kakhulu uShembe ushaba mhlophe bamazi uShembe mayibonkosi amen bengoba ngabanga nje umsindo masila bethu uShembe disishambe lethe kodwa abenze lutho uma uShembe sethe akwenze ukuthi nali idolobha likhona mayibonkosi amen awu uShembe ulalile mahlathi inkosi. Siyabonga nyazi wezulu. Kunamhlanje uyiphalisi yakho. Kade Nkosi ulale emahlathini. Nkosi sikelele baba. Jehova umuhle njengoba silana sonke ngobuningi bethu siphethe iqabethe made kulinywa zakulungisa ingqolobana bese kulungisa iqabethe zokuthi sivuno mase sivuniwe sifaka iqabetheni siphethe Nkosi iqabethe mase uvuna Nkosi noba niphethe sakhe isiqabethe mayibonkosi amen. Uthi umfana wabhunu baba bangibonela ukuthi uShembe inkinga. Uthi selana sasihala nenkomo zakhe ngoba zakhe inkomo zazehlukile kwezethu sabamhlophe. Usamzonda lo muntu sambiza ngaleli igama ababiza ngalamabhunu samzonda ukuthi wenza kanjani lo muntu ethe emnyama eyileli igama ethize abanenkomo ezinhle. Bathola basaplana siplaneni bafunda same sombulala lo muntu. Kwabosho mahashi kwathatha inhlobo yesibha beza bathi mase befikile kuwala manxiwa la kuzo lezi ndawo lezi bathi mase befikile bathi mase behlisa amahashi bonke bavana bafikela ukuthonga balala bonke bathi mase befikile bafika base beyalala nyazi lezulu jabuwe la uShembe into wavana Nkosi wababhudluza ngobuthongo yafika indlovu yomusa yafika belele yaqoqa zonke lezi ikhalezi yayobeka endaweni thizeni yaqhuba amahashi yawabeka endaweni ethizeni yasiyabuya yasibe yabavusa yabanyakazisa yathi nenzani lana bathi masebavukile wathi nenzana abakazange umphendule kodwa uthi yena nifuna ukubulala uNkulunkulu
bafowethu bosixolela abantu ngaphandle bangcwele bosixolela abantu ngaphandle alikho elinye igama esingabiza ngalo Ushembe. Amen. Noma ngathi omunye alikho elinye nami ngithi alikho esingabiza ngalo Ushembe. Wathi mase bavusile ebengasamphenduli wathi niyazama ukubulala uNkulunkulu ozani nizokhombisa izikhali zenu namahashe langwabeke khona wabaphuma. Siyabonga nyazi lwezulu. Siyabonga shongo engcwele. Ukuthi ngesikhathi subuye kwesihlanu ubuye wafica thina sikhona emhlabeni. Amen. Waphinde Nkosi wasithuma. Amen. Wasithuma Nkosi. Namhlanje sikuyiphalisi yakho. It's a palace. Go. Sikodlo lesikhwebo Nkosi. Sikodlo lesi. Yeah, it's not a church. It's a palace, my Nkosi. Ngizothinta phela ade celebrate inyanga yezulu ngolwesibili odlule my Nkosi. Yeah, I speak English like a white man. So we need to speak. This is a car. Siyabonga shongo engcwele. Asiyahamba amabhondo. Ahamba amabhondo. Kodwa khona ngifika la Nkosi ukukhumbuza ukuthi njengoba sila Nkosi yezulu nomhlaba imphefumulo yethu yonke ixhume kuwena. Amen. Ngisho imphefumulo ezilwane ezikhona nezilapha esibayeni Nkosi zixhume kuwena. Angixoxa indaba. Ningangishushisi bafundisi base siphuma ngaphandle. Ngiyangithembisa. Ngithembiseni bafundisi. Kwamukulomuzi Nkosi, wakuyi-31 July. No. 31 August. Wawusipho one day Nkosi ezweni lakithi emajuba. Wawusipho one day. Ngase ngithi kubafana, anothenga abafana izimpahla zibeningi. Mawukhona esalayo, siyohlonipha ngayo abafundisi. Bathola igusha abafana. Ningangishushisi. Khona into izongishushisa ngaphela. Ngoba uyona inkinga. Kodwa ngikhuluma ukuthi imphefumulo yakho iqhuma onyazini lwezulu. Angikhuluma indaba yegusha ngoba niyazi imikhuba enayisho ngalo. La niyayazi. La ngase ngilethula Nkosi igusha. Bafundisi ngoba kuyabanda into abazwe. Nathi isobholeni. Alethula siyashiya ngaphuma. Imisebenzi eminingi egcekeni ayaluza. Ngithe mase kuqoqwa kwangathi uthi hayi igusha selibalekile. Wala ngathi igusha nginikezele mina. Ngase ngithi no bekufanele igusha libaleke ngoba ngithe manje lethula nayikhipha izithi phila. Wathi mina ngifuna umlenze. Wathi mina ngifuna isibindi. Yabona imbuzi ukuthi hawu bangihlasela phela yagijima onyazini lwezulu baqashula intapho onyazini lwezulu yangena endlini zonyazi lwezulu. Bayabiphila. Yabaleka isobho. Ngathi mina ngifuna ikolo. Khona ufuna umgogodla nami ngiyambona. Yafona yabona Nkosi ngoba yeza kuwe yathi hawu sebengihlasela ngiphila Nkosi uze ngiphephe Nkosi angize kwezakhe izimvu bathi mayangibuza ngathi nansi siyayilandela ngikhomba kwezakho Nkosi ubani uyangasondela akekho engasondela yaphepha kanjalo imvu yeNkosi bayibona Nkosi kusho ukuthi yonke izinto imphefumulo yonke khona iqhuma onyazini lwezulu. Amen. Oh shonjalo. Oh Jesu Kristu. Nawo Juda. Asiboni. Utiao. John uqala John 1 John 9 uJohn Jipelo omkhulu isidudla John 9 uqala evesini. Ngifisa ukusho ukuthi bagcwele abasenkosini njengoba sila nasiphuma emizini ehlukahlukene
eminye inkosi imizi khungethwa usizi, eminye inkosi imizi khungethwa inkinga ezahlukahlukene. Kodwa ngifisa ukusho Nkosi usangiphasela umbhobho ukuthi akuzona zonke inkinga esehlela ngoba sinesono. Kodwa ezinye inkinga Nkosi uyaziletha kithi ngamabomu. Ngobusuku sumathembu umuntu obahlala izinkinga eziningi namhlanje inkosi ngithi ngisho ukuthi usuku umathemba. Ngoba wazi kahle ukuthi lo ngisho ngamehliselani lo ngeke ngithuke ngeke ngiphike. Uyongidumisa khona kunjalo athi ingcwele yazwezulu asikahle ukuthi ifridge ni empty. Asikahle ukuthi ingane esikoleni akazi sizodlala athi ingcwele yazwezulu phezulu kwako konke lokho. Phone. Wathi edlula wabona umuntu wayesebona umuntu wabe impumuthe kulokhwaza umuntu onganazilanga ongasilutho ongazange abona selokhu wazalwa. abafundi bakhe bayamusa-ke abafundi bakhe bathi Rabi fundisi kona bani kulo muntu nabazali bakhe ukungazalwe impumputhe na. uJesu waphendula wathi uthi-ke uKristu abonanga naye lo muntu abonanga nabazali bakhe kodwa ukuze kubonakaliswe ngaye lo muntu umsebenzi kaThixo eningi. Lapha zona lakithi ugula indoda yakwamdletshe lapha eNewcastle. Mayigula lensizwa iphethwe isisu isigogoza uWBhayi noma uManyazini. Mayibonga Nkosi. Amen. Ngesikhathi ugogoza loManyazini kanti uNkulunkulu ufuna ukusebenza ngayo kwenye indawo. uNkulunkulu ukhanda inkinga uxazulula inkinga. Lokho phambi kwethu uyakwenza lokho. Gogoza lensizwa kaMdletshe uManyazini usho ukuthi ingawusefi iwuphuze nenhlayiya zayo. Uma ifike esiswini emathunjini uWBhayi uthi sawubona. Wathi umqedwe uWBhayi wavula kombesa wathatha uphunyisa esibhedlela. Mayefika esibhedlela efaka x-ray amathumbu aneyimbobo. Lo nsizwa esebenza nomfundisi Khumalo igijima nomfundisi Khumalo bezeyivangeli shumeza abantu kulela zwe lakithi. Mayibonga Nkosi. Amen. Uzumkhumbule Nkosi umfundisi wezwe lakithi nabo bonke abanye abafundisi ngoba lezi intaba lezi ziyamaze gijima la ziyamaze gijima kulelizwe. Wathi masawubasile umlilo embombela isitimela samabondo waqhubeka Khumalo wawukhwezela. Mayibonga Nkosi. Amen. Wasefika Khumalo esibhedlela bayifika le ndoda kubi kakhulu se-ICU. Wasefika thandaza. Hey shambo ingcwele usikhumbule lolu hambe siluhamba Nkosi akuselona la izolo luhlukile Nkosi luhambe siluhamba. Namhlanje Nkosi uyagula umuntu azafe bengazange abanye abantu ukuthi baba wethu sezulu bakuphatha komngcwele igama lakho afu umuntu angcwatshwe. Mawuthi ababuza hayi abasitshelanga ukuthi uyagula. Ngizofika ngihlabe ngimbize ngigule ngimbize lona ngalivangeli bangcwele ivangeli lonakele umuntu uyagula namhlanje akuyimshumayeli akuyimkhokheli akuyimuntu. Kodwa asitshelanga ngazi isonto kwenziwa akasitshelanga afe. Wayesikhathi Nkosi nokwamngcwaba singamngcwaba. Hawu awuyangana emgcwabeni emgcwaba sibanwane hayi bazasithi bazobhala incwadi. Wamshado wamumtato zazi ushaya ngizobhala incwadi ngicacela ngibhala incwadi ngifele. Izinto ezintsha lezi ezifika abantu mayibonga Nkosi
wayengena baba mkhulu uma esefikile ezweni la ngapha wafundisa uMathewus kuthiwa yilapha efunzitha emanjeni wathi mase efika baba mkhulu wathi wakhona intombi yogana ithinta uSpisi noNgimba angazi bani owayigana noma igana kodwa lezi zinto zithuma ibonkosi yasishona le ntombi bangcwele ezophuma yogana yashona umthimba fanele uphume ngakusasa yasiyashona intombi abasuka abantu abaSpisi noma ngobhala incwadi kodwa bamkhulu bathi wezwa ngentombi ngesalukazi sasiyomashando kuhle ngofundo wesakithi asilindi incwadi thina nisalindi incwadi thina nesilindi incwadi thina ibonkosi zilindeni incwadi bazofa abantu abalindi incwadi manje bathi wazwa lekuseni ukuthatha kokusa sekuthiwa kumbiwe ngale ngoba vele umakoti besecamsiwe ngapha akumbiwe ngale ayongcwatshela khona yasifika indla mhlathi kaMekisa bathi yakhuleka isikhuleka kanjani yathi le ntombi esabuyogana bathi wazwa lengene esangweni wathi intombi esabuyogana wazongena endlini ethi intombi esabuyogana akaphumne wabo ayidoze ngesandla phona ngaphandle bathi wathi mayengena endlini yavuka intombi mayibonkosi bathi uyena wayishadisa wahamba eqhubaqhuba phambi kwayo ethi nangumntwana lindi incwadi nini nifuna kwa incwadi kodwa uNkulunkulu sibekele ukuthi sithandaza nabantu baphile ulibeke ilizwi phezukwethu lindi incwadi mkhumbo loyo bathi wahamba eqhubaqhuba phambi komthimba ethi nangumntwana mayibonkosi washiwa kithi wathiwa ngibona umgodi uyeza umthimba manje akalunga umkhongi asakabe zomthimba washada intombi yashadisa ubamkhulu malibonga balenkosi yakishima ngazwezwe isikhathi sakho siyabaleka siyangishusha impela ngesibona Nkosi sibambe Nkosi ngoba sakhe isikhathi uthi ukhumana mase efikile lapha ezothandaza uthi unesi baba ngcono kuba uthandazela umuntu wakho lomngani wakho ukuthi uNkulunkulu wakho lomthandaza uShembe amemukele ngoba ayithi operation sikwazi ukuyenza emathunjini omuntu njengoba nembomo nje lomuntu wena mthandazele ukuthi akaNkulunkulu wakhe akamemukele ubani onile phakathi kwalabantu ababili phakathi kwabazali naphakathi kwengane ithi incwadi efundiweko akekho wonile kodwa ukuze kugcwaliseke imisebenzi kaThixo ngaye yala ndoda wamthethe esibhedlela wafuna wakhumala uyohlangabeza umfundisi uThabethe omdala hayi lo simaziyo thina simaziyo kodwa lo mdala ithi yathi mayehla umfundisi estation ezomhlangabeza uthi wambona ukhumalo ebunzini uthi hayi khumala uko right wenze njani uthi khumalo ngathi hayi ugula kakhulu umdletshe mfundisi no nese bethi hayi asimcelele indlela uthi indoda yakwaThabethe ayizangilunge ayizangiyava nakathi asiguqe khona la asiguqe khona la silinde incwadi thina njalo ngithi yathi asiguqela base bayimbiza indodana Musa bambiza uShembe wathi khumalo hamba sombona uNkulunkulu uzosiphendula ithi indoda yakamdletshe masindele ebusuku ithi yafika ihuka lamahelela lathi mdletshe njengoba ulana nje ufakwe yimina kunomuntu osabodile thize ozofa yathi nomuntu osabodile thize wena ekseni uzophuma la ICU uzophuma ngifuna ukuthi uyothandaza le ndoda ngoba le ndoda odokotela bathonta ekhanda layo kunethuku ngakho ngolesibili iyaphuma iyahamba iya eMaritzburg iyakwenza operation izofa oh shonjalo
ngempela ngakhishwa ICU ngafaka udini uthi ngase ngibona indoda ile lapha yana ngase ngicabanga mhlawumbe uNkulunkulu ngithume kuyona ithi inkosi Mdletshe phuma ngifuna ukuthandazela umuntu loya ngoba uma ke waya esibhedlela wa-operator wayohlinzwa ikhanda uzofa ithuleli elisekhanda sebethe funa wohlinzwa uzofa ithi le ndoda ngisihamba ngekambe zomqala kanjani lo muntu ithi le ndoda yasithatha isitulo yaphumela ngaphandle kwewodi laphana yasithamela ilanga uNomdletshe wasengithathe sami isitulo sawohlala kanjena ithi ke le ndoda uyazi mfowethu sebazanene uyazi mfowethu ngosuku oluthize ngiyahamba ngesibhedlela ngiyohlinzwa mina ngoba kuthiwa nginethuka ekhanda wathi uMdletshe washa thu u1 seshayile uthi hey njengoba ngilanje mina ngithukiwe ngithunywe Ushembe uthi angizokuthandazela wena ngoba uzofa uma uye esibhedlela yakhe lapho usalinde azisho angithi thina sithi hayi nguba ngiyiphethe ingubo ethandazela umuntu inguba ngiyiphethe sisho njalo ngithi wathi uMdletshe sibhube khona manje usawothini ufake ingubo lezo zesibhedlela wagubha lapho wabiza uNkulunkulu ithema sihambe iye X-ray indoda wathola ithuba liseke ekhanda bayibona inkosi akusona zonke inkinga ezosesela ngoba sinezono kodwa uNkulunkulu ufuna ukugcwalisa umsebenzi wakhe ngathi nosizo lomphethe lolezo kodwa uNkulunkulu ungethembile ukuthi ngizomkhonza phela ngosizo lwami amkhonza uNkulunkulu ngoba kubona ifridge igcwele ngikhonza ngisho i-empty fridge mayibona Nkosi kukhona isigubhu seklabishi elingaka efridge amen khonze wena uyathanda oh silanga ibambe sengifuna ukuthi uNkulunkulu manje ikhona beyikhwezela ihosha kodwa khona indaba engicabanga ukuthi uNkulunkulu ufuna ngiyikhulume engaphathwa yona Nkosi 10 years ago ngaphathiswa indoda Nkosi yathi ngabamncwane sibonga angizosisho indawo ngoba indaba inokucayinya kathi ngelinye ilanga Nkosi ngihamba ngemoto ngibheke ezweni lasempangeni ngase ngayikhisa enye indoda sizwa nje ibhungu sho nje kanjalo elibhungu mangigibeza bona ngase nginesizungu bonke ukuthola usele ngifuna ukuthi uyangihlasela sengifuna umuntu ozongiqhithisa isizungu emontweni ezakithi isikhathi esiningi ziba namafoto ngala ngikhuluma indaba yefoto ngelinye ilanga kodwa angikhulumi yona namhlanje ngaze ngasho ngathi iNazaretha imoto yeNazaretha ibe nefoto amen ngoba ifoto lekuphila thina lezi zobangibuka la ihlakaleni ngoba igqoka short sleeve igolf shirt is short sleeves ifaka ubuhlalu lobu red and white ongase ngimoto amakhosi la angikunebaza amakhosi ithi la ndoda mase ibona ifoto lapha ithi inhlasuthi sencane lesizwe inhlasuthi ithi ngiyebo sizwe ithi nyamaza uBhombela ngajikisa imihlo encane ngathi ngoba ngimbonile ngena nje ukuthi usemncane lo muntu ithi uBhombela ngiyamazi wathi kodwa ngakutshela uBhombela ngimazi kanjani ngifisa ungithembise ukuthi la uthola khona ithuba yobatshela abantu abangamaNazaretha ngoba khona umlayezo angiphathisa wona angithi ke manje ukuze ngiyithole kahle le ndaba
njengoba ngimbona nje uMakhosi ufuna ngithi ke mina thokoza Makhosi ngifuna idede akhuluma ukuthi thokoza Makhosi ngifuna senayo khulumela nje yabo mayibonga Nkosi ayiwazana abanjani waletha ngetray wayidigqizi phambi kwami namhlanje Nkosi ngoba ubiza umhlaba wonke ngifisa ukuyidigqiza Inkosi phambi kwabo ngetray lapha Nkosi sothwasa sozala kabusha hey umuntu ongakhulumanga namhlanje kule nto sikona akuyoba bazalwanga awebusi umuntu laphethe bena ithi ke lensizwa dasuthi newe ithi mina ngafa ngibandundulu kathi yibo kwandundulu phela kade ngimeke imoto njena la lo muntu kodwa ngiyona lo abantu phela abade befala kwandundulu hey ngase isijuba lemoto ukuthi noma idala inkinga odinga idala inkinga isesipidini esikhulu ithi mina akasesho indundulu manje ithi mina ngafa ngisasho ithokoza Makhosi ayi kwamkhulu ukuthi ithokoza Makhosi kwancipha ngoba isayimajika hayi angiphephile la awasathokoza Makhosi kodwa sathi sehla phansi sikhetha undundulu siyeke imfamfam road siphatha lobheka empangeni yasithi lendoda ngafa mina ngafa kodwa ekufeni kwami ngabona sengihamba uhambo olude ngabona sengithatha sengiwela umfula omkhulu ngathi mangifika phaka umfula abaphesha komfula bana afika indawo enhle ehlaza enabantu abaningi ithi labantu abalapha yana banamamatheka bonke bamamatheka ithi nabafana esasihlabene nabo emhlabeni abahamba ngabathola lapha mina ngize nengqondo yasemhlabeni ukuthi sasinezwana laba bathi bona hey ayisebenzi ingqondo yasemhlabeni la qina ngale mfuna ayisebenza basemhlabeni la kwandoda la njengoba simamatheka njena sisezulwini amen alikeli ngowela gija asizwele nobaba omncane wami nibangani manje nowehlukana namhlanje uthi baba omncane wami uthatha ingodosi yami wayenza umkakhe uthi mina ngithi bamncane ngodosini yami uthi asizwele impela nje uthi ngifaka kunjalo nje uthi mangifika ngalela ngahlangezwa ugogo intombi ezala ubaba yathi mntana ufunani lana wathi gogo usekilana wathi mntana mhambi emhlabeni alinsuku zakhe zikapheli uthi ngathi gogo uzowela kanjani lomfula uthi esiqhamuka indlondlo yomuso ugagalo bathiya ende thushu
uthi yathi mayiqhamuka yasithi yangidonsa yathi ngibambele kuyona yangidonsa sawela nayo ithi kodwa before siphume ezibukweni yasithi mana ke mfana manje lana khona umlaze efuna ukuphathisa wona emhlabeni wathi into yokuqala mntana ngifisa uyenze wena kuqala thethela baba omncane wakho lo thethela umkakhe uthi uvuma uthi mamncane wakho lo bawufuna ungene ezivasheni kusho njalo uthi bese umtshela amaNazaretha umhlaba wonke ukuthi iNazaretha lingathetheleli alingene ezulwini lami alingeni wathi iNazaretha elingathetheleli umntanami uma wenze lokho uyosizakala uyabuya wena uzokubeka le ndawo enhle kodwa uma ungenzanga lokho wawangitshela amaNazaretha umhlaba wonke angabuzwa lokhuluma uyobuya esihogweni Ushembe iNazaretha elingathetheleli alingene ezulwini lakhe futhi ngifisa ukusho ukuthi inyathelelo akusho ukuthi umuntu okuntshontshelisa isipuni nomuntu okuthathela indoda futhi ukuthethelele kwenzeka uma umuntu eyindoda ithathwa umunye unkosikazi uzafaka izonde enganeni athi ubabona kusinto yalutho wayibulala ingane uyise wazo lo igazi eligijima emthanjeni yazo elikayise malonkosi ingakho mabe sekusolakala ngane kwenza ama-DNA test uthatha igazi likayise uthatha lengane kusho ukuthi igazi lihamba lana elikayise awekho lwabele endlini uyashoda ngapho ngiyawubona hayi namhlanje Nkosi mhlambe lokho befisa ukusho kulisho ukuthi iNazaretha elingathetheleli ezulwini lakho ngiyazulwezulu alingeni akusho mina kwakusho amakhosi thema siyiqalinda msiphakathi sengifuna ukuyiseka kahle ngabuyela ngathi thokoza amakhosi sengibona hayi umuntu ngoba ngasola masehlweni ngithi hayi zenkingeni la hayi ngabuyela ngathi thokoza amakhosi uthi kodwa ongisiza ke mfowethu ngoba ngiyalithola ithuba lokuguqa utshela abantu bonke ukuthi iNazaretha elingathetheleli alingene ezulwini Ushembe Nkosi yamakhosi Shambo ingcwele umlilo Nkosi obuthe ngokukhwezela ngiyayibona Nkosi ikhona zakho usuloku uyidonsa kancane kodwa Nkosi siyabonga Nkosi yamakhosi ukuthi uthema usithuma Nkosi ukuthi sisebenze lo msebenzi siubuka phambi kwethu sawubona Nkosi wenzeka amen sibonga Nkosi ezwe nomhlaba nobuholo obukhona besilekelena nabo sisebenze lo msebenzi wakho Nkosi wena Nkosi owazi ukuthi uyosenzelana ngalokho amen bonke abantu Nkosi umhlaba wonke Nkosi abaningi nje babela Nkosi bayavumela kuko lo muzi bese inhliziyo zabo ogezeka Shembo ingcwele ngoba bayazi isithini sabo sikhona amen itheke Nkosi siphethe iqebethe sizokhomozela Nkosi yamakhosi lokho ozosipha kona esofisa ukuthula emzini yobaba ngalawa masishembo engcwele ngibisela umsebenzi wakho Nkosi Nkosi yokusisizlayo amen